Ikhomishana eyengamele ukhetho kuleli ithi isikulungele ukubhalisa abantu ukuba bavote ngalempelasonto. Bangaphezulu kuka 5.5 million asebebhaliseleke ukuvota esifundazweni kulolu khetho lwangoNovember. Senyukile ke futhi isibalo samawadi sisuka ku870 siya ku901. Kunokukhathazeka ke kodwa ngezokuphepha kwezinye izikhungo zokubhalisela ukuvota. Amaphoyisa azobe khona endaweni la kuzobe kuvotwa khona. Kodwa ke akufani ngama elections. Ngama elections kuba khona abantu abahleli ababekwe kuleso stage abanganyakazi. Nge-registration weekend abakwenzi lokho. Baye bazungeze nje kule ndawo ezinama voting stations ukubheka ukuthi yonke into ihamba kahle. Kodwa ke kulezi esilindele ukuthi kungaba khona ukudonsisana emphakathini kakhulukazi ngalolu daba lamaward. Bazobeke benabantu abahleli kulezo iteshi ukuqinisekisa ukuphepha. Izoqina ke imigomo ye-COVID-19 kuphinde kusetshenziswe ubuchwepheshe besimanje ukubhalisa abantu. Kubantu abeza kuma voting station siyagcizelela futhi ukuthi njoba imithetho yase South Africa imile nathi sisebenza ngayo. Awukwazi ungena kuma voting stations ethu ungayigqokile imask. Ikhomishana yokhetho ithi ikhathazekile ngesibalo esiphansi salabo ababhaliseleke ukuvota okokuqala ngqa. Sinyukile ke kakhulu futhi isibalo sabazongenela ukhetho ngokuzimela ama-independent candidates esifundazweni njengoba ke sebevele bedlulile emakhulwini ama-230 ababhalisile kuze kube manje. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.